Awazwa ngithuza yazi ngithi istraw leso. Ngiyagoba, ngiyadipatsha. Wesitha Sithabile. However, ngilale ekhaya. Morning, guys. Mfethu angifiki ngilele angikaze bona i-makeup ngilale nayo kodwa ngimuhle imali zami engaka sefane ngiyigeze kuba intombazane before this moment hello everyone. Ngizolinda nibe bangani uyafana noncane. Ifana ngedwa mina kahle ngifana nomama wami. Ngempela ngeke ngive kade ngingazulanga bengihambe ngendlela. Bengihambe naye. Uphungane Nkosi yami ukhona nangu yes angilindeni ncane baloku bekubuza batshela ukuthi why silana ngilale egayo ngitshela ngiyabonga nonke. This is for you guys. We went to Ama Awards izolo and we won. Thank you for voting. Sibonga uthando. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mina ade ngihamba eGravets. Hey. Kade ngithi abayibhona ebusuku ingakho sila. Athi bona sazobhona. I think bazothatha ama-game. Siyabonga nawe, congratulations. Siyabonga guys asiphezi. Yes, ngena lapha. Nawu ngikhiphele ebusuku. Ubese ngithethisa lapha guys ethi hayi angiyazi into engiyizele la. Uyabona ukuthi asibizwe. Ama-awards ayaphela. Ngithi ncane icategory yethu ayikakabizwa. Bese ngibona yaphela. The award is for best family comedy. Thank you. eThekwini namaphethelo. Usays kade sebuza umuntu ade sezoyicabuza. Yes. Iyohlala edaningi. Siyabonga. Thank you Cindy. Ngiyabonga ingane zami, ngiyabonga bobhuti bami, ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga isupport. Thank you my posh. Bengathi ubeshada uncane izolo beloxolayo. Thank you. Bese kushoda i-ring. Bese kushoda i-ring. Thank you Sanele. Ama-awards abese reserve Riverside Hotel. It's in Durban North. It's okay. Eyasemsebenzini. Thank you. Eyakho nje umuntu nawe eyakho because it's family. Yeah. Ngiyabonga bafethu, yazi ngathi angibonge kwanele. Hayi ngathi ngikhathele mina sibuye nini nje. Ngathi angibonge ngokwanele. Ngiyabonga uthando engipha lona. Nonke ngiyabonga.
laba bangiphile izinto ama-gift izolo ngisangene ngazi ukuthi ngizobenza ngani. Ngiyabonga, ngibabonge nalaba abathi bazonginika ingubo bangaphumelela. Ngiyabonga nakubona, ngiyabonga. Nosisi okuphi imali izolo? Naye ngiyabonga usonke imali laba bangenzela izinto abangihlana berenki. Yabo nje ngihamba nazo esikhwameni. Hayi ngeke phela. Hawu. Ngizoshaya ihood phela esedrobheni. Mina namhlanje usuku lonke ngihamba nawo. Ya, hayi buye izoziqhephuke phela. Hawu, usuqalile. Khohlwa ngiphume le khaya. Suqalile. Ngizongena ngayo nje ngizosaha ngayo. Hayi Hawu. Siyazwisike abafanele ngibe la iduzane. Hayi wena. Usaha nami namhlanje. Hamba nami ngisaha nami. Hayi wena. Ngiyabuya manje ngizobuya ngigeze akisho phathi nyaslu. After the party yaslu. As way. Ngicabanga. As you doing after that. Besibuya sisabahle from okwayizola namhlanje. We went to awards and we won the best family content. Engasakwazi ukukhuluma lapha estage ekhuluma kanje. Ngibele ngasinda abantu yazi ngihleli phandle lapha bengiplan ngizothini. We. Sithi ungabeyiplan. Yabo nje abantu beqala. Nami ngibhala uhlide le speech ngeke ngalifunda yini. Yazi insima yami bathi sikhona mina mangikhuluma nje ngikhuluma xa senze content. Mina sidingi ngiyakwaqha nje sisi. Asiyeni nakaMax ngeke be wrong bashintsha. Asiyona nje target market ya inyanga itshekile ngiyaka Max ngeke. Futhi kuyodawa kaMax kude kanje. Liphi soka samke liyahlupha liyageza liyangena. Selambile. Namsena ugogo umsebenzini. Ugogo bese sangivusa ngavela ngavusa uyana. Awu benge ngikhona. Ugogo uyagula phela. Slee invite me. Andy, please inbox me. Khona ufuna ukuvakasha uthi ubuyile from Phesheya. Ubala ayona lo ngubo. Hayi ngilinde Thank you Mbali nangu uMbali Mafusi uchomi yami. Yebo Mbali sibuye naye. Nawade sengiphuka umoya nje ngithi asuwini kade sesili asambe. Silinga asambe yabona lento lesihlayela bese ngivele sengidlileke sengifuqile mina ngayidlela. Hey bese ngisuthi yazi ayinhle into engenzele yona. Yanto phela ngenzelwe yinina. Yanto siyenzelwe yinina matha beningi ekumeke kuyenzeke. Ukuvota kwenu. Noma matha beningekho kodwa benikhona. Kungabe khona benikhona uyabona into nje kuhle ngayo ingubo yami ngidedela umsila lapha. Ngishoda suthela oGreece. Ngoba engiphukile umoya lapha. Engadinwa. Yabo nje bafethu. Thank you Tozama Losoto, we love you. Ukephi? Selosoto. Abangena baseyabaphesheya abangena banomsebenzi emihle yabo. Imisebenzi bathenda Lesotho. Limpopo. Joburg. Gauteng, Joburg. Eastern Cape. East London. Phulukane. Hayi wena. Wonke ngizobala kuma province ngithi phakama mavukani ngibona imisebenzi yenu le emihle. Imisebenzi yenu emihle ngenzele yona uthando engipha lona ngiyanithanda. Ngiyanithanda ngiyabonga mina lo wansonto ngihambe red carpet. Red carpet ke. Vele ngiyinciza ngizabe mina uRose lo. Inike nange abona ubala indawo kusekhona uthi awubabalanga. Ukephi Nkosi yami? Uthene stage ubatshela. Stage ngithenga nje scale bengikhathaza. Thank you my love. Ngishiya phela mina ngiyathetha nje nginje. Manje ndebheda ngizonifuna. Bathi mina ngiyofunda amasavana mengiphuma lapha abantu. Ngidume kabi. Bezola eminyango. Phela behabuye khaso sojabuleli. Thank you Asanda. Howza? Kamashu. Durban. Phela ngikhohle eDurban kwakephi mina. Umashu umlazi Ntuzuma Nanda Mawoti ngokokazi Tafuleni ngiyanibala nonke. Asize phathini yama eyancami ikude. Ngiyabonga. Ngiyabonga bafowethu. Manqum. Ngiyabonga. Awuyibambe phela mana le top boost. So isho no Cape Town Stellenbosch. Yebo let's play ngisabala la. Cha ngeke iphele. Cape Town yabona nje nina Cape Town ngiyabonga. Hayibo engakubalanga.
indawo ngikhohliwe Nkandla Showe Mtubatuba ngiyabonga Newcastle baqhubeka siliba mase aha ngiyabonga bafethu unina ngiyabonga 9 kade ngenzelo lento enhle ngenzelwe yini makusona ngeke beke ngiyenzeke lento beke yenzeke into makusubi yakho silisiphambana very true akukona okwazi kwethu la PMB guys we see you bengeke uya understand amohlala eNanda uyophuza kaMax eMlazi asho ukuthi soboshwa plus nama police ayawuthanda amaphoyisa Fryhead we see you Fryhead nayi msebenzeni Nkosi yami Fryhead nayi ndondo Nkosi yami just deserve TV show ayisiyayisaba kodwa ayi bafethu nayi ingane yabona lento le ingane ngiyabonga nabalapha bafike bangiphutha ndade sikhona sili ngiyabonga bese ngikhathela ukushutha kodwa wancinzise 50 rand ngoba ngibovu nxa kanje ngabe ubovu 50 rand a picture abangi sengiluze vale ngifakile kanti hamba Mhlaba uyalingana we see you Middleburg Mpumalanga we see you Awumpangeni bonke lengithangibaboni nganga eGoli ya baphethelo awusiyabonga ngiyabonga bafethu nayi ibukeni njele nje ngiphamisa hawo ngempela wenoxi bathatha uncami owala ngasekhaya la literally besowela ngisho umfula bamisa lemlazi hayi ngeke ku-wrong nje bekufana noma kiwe magogo ngeke phela nabanye abantu phela becabangela bona phela mhlawumbe futhi noMax mhlawumbe phela uyena osakuzwe kwayo lapha endaweni yakhe kuthiwa ngikubuza ukuthi awuyikhumbuli yini eNorth America siyakhumbula uza Nkosi ngisephesheya Nkosi ngishiye phela ngisephesheya usuke uyigoqa yonke iphesheya ngiyabonga nayi Port Elizabeth we see you naku lema ngigeza ihleli la hayi wena phela sihamela semsebenzini phela ngishaya manje ukuthi emsebenzini ayibo emsebenzini fanele ngishaya manje ukuthi ngifike nayo hayi baba face yazangenza umuntu mina my Rose Michael hayi ngempela fezeka besoya siyophuza uyacabanga nje usubuye eMlazi kude ngeke and phela usilu uyadaka futhi uyagijima Pretoria we see you yaba phela usiliwe nasidinje ubudaka kanjena shumle bengizokhuluma ngize ngizofika la ngihambe ngihafa lendlini ugijima usiguquze emahambisini hayi ngeke Witbank see you aw guys akukho kuningi nje besobonke kuseni nje bangene la bebusuku bedakiwe bese ngikhathele iqhosi ihluzi bengathi angazi nginani bengidonseka imsipha hayi ngibekezelile phela ngoba ngifuna morning zikhona nami shembe sengiright ngiyabonga ingane zami ngiyabonga bafowethu ngiyabonga bodade bethu abangithandayo nonke ngiyabonga baba bonke oma wena abayeni ngikhombisa mina bona lo mndeni lo wakaXaba kwaShwabade noNkosi Mbobozini ngasiyakhathala washa ngizalo mambathu intombi yakambathwa Nkosi yami ngiyabonga ngibaqede bonke omthiya ombatha ngiyabonga kubona anginginakanga naze nangingcabela sili ukwenzela okanye ini Prince ngiyabonga ihluzi kuthiwa beyithini ihluzi bese idonse intombi engathi bengigijima hayi ihluzi ngabekezela belungibe la belungi hayi kodwa ubone isilingisi ngisibambile isimilo lapha phela moya ufaka iconsolation hayi bo khona uthi asiye phathini yancama ingaphuzi ngiyaphi ke kade hayibo empali lalela Slim ncome phela uma wakho morning mabizo Slim ngicela iphathini please mekhona ozongilifta kodwa after hours ngine party yasilu guys umngane wami iphathi yakhe namhlanje lalela Slim yeah ngincome ubona isimilo ngisibambile ngitshe ngincome Slim kodwa ungaze usufuqile ngasakhiceki Ajumpala tengishisa ithumoya donsa umoya engathi ngizophalaza phela ngizophathwa amahlaba awukhethe ngizophathwa amahlaba lapha ngikhethe siloza ubuhlungu la
Bathi abonga ngiphathwa isibhoko. Ingakho ke suffer for beauty. Mina nje igoda lithe qine ethe ngqi. Angisana bana suffer nje beauty bese ngidlile. Ngaphathi ngikheqize mfoza amahla. I-weather i-right today kuyashisa i-right gogo. Lalela. Yeah. Le. Ubonile mawufaka iqhoko sifana hambe kanjani? Siyanthanda nathi Hawiki Hawiki. eMandela capture site we see you. Nayi emsebenzini. Batsheneni We Prince ngizoyipost ithombe ngizombona ukuthi besibabani. Ngizoyifaka ithombe. Umnandi guys ukuhlangana nabantu. Hey ngisikhulumile isingisi izolo abelungu. Mina isho msizokhona sisikisana sikhathi ngisinyanya kabi. Hey ngisikhulumile. Vele uyakuthanda ukuveteza. Hey. Engayikhipha lesa inkomo bengathi konke engijoja isipikile singijoja la. Hayi ngeke ngikhiphile. Ngiyaphinseleka. Nginayo into yakho igroup mina kodwa ukwazi uyifaka phela. Ngeke ngayifaki bazi ngizoyifaka. Nasi nje sibo sakho nje. Indebe sisiwina best family bani isho nako ngizo best family comedy kodwa kona lokho letha la ngifunde angifuni ukisho wrong I best family comedy yes awusiyanthanda ebhele nathi. Thank you Prince. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ngiyabonga. Bafethu ngiyabonga. Siyabonga guys Ngiyabonga nesupport engiphe yona nengubo yami. Ngiyabonga nalabathi bazongilethela ingubo. Abazange baphumelele. Ngiyabonga nakubona bebefisa ngenhliziyo. Mina angazi inkinga yabe ebavimbile kodwa nibaka TikTok ikanamanga. And uyayifuna le TV show. Mase fanele mina ningixhaphaze ningithembisa izinto. Baqhaphaza kancane. La nami phela ngiyakwazi ukwenza ezinye izinto. Uyabona khathi usungiqambela amanga wena uzovela ivale izinto kuwena utshene ukuvuleke abangizilana. Ngiyabonga. The nominees were yunguphi lo wamdeni. Hey guys, ngizonikhombisa ama nominees. I'll try and share I-content as much as I can. Logan family engibakhumbulayo. I think ilwasisi nomlungu. Kade sinominate against them. Umlungu ulwasisi uthana neNdiya, ushade neNdiya. Akulona India lo umlunga nomuntu omnyama. India nomuntu omnyama. Siyanthanda nathi Precious. Thank you my love. Ngithe mina kubona abangangi uyabona nje lo ingubo bayithi ngifayile bese u3. Angutholanga umfana ngithanga ngithole. Bese busy lapha. Bayabhepha uneshobo lona. To Logan family ngane umlungu. Umbona ngoba empofu kakhulu umlungu. Abangena umlungu lo. Sasivula inhlangano yethu. Lalela sikabona umlungu loyo. uJohn loyo. Bayasho la uJohn lowa. uJohn loya. Hawu. Wazwa ngiphikisa umncane. Washo leyoto ngikukhuzile Chomi ngikukhuzile. Bene balokuhleka phela. Hayi ngithi ngicela ukulala. Hleka. Hleka wemuno. Hleka muno. Hleka. Niphika nosli ongavuki. Ngijabula ngathi nina nitholi indoda. Ande uyithini sijabulile sibe sikhathele. Yes. Nazi ngikazayini. Right. Hey. Inokuphakamisa ingubo. Ayibo. Ngiyanibonga nina. Ngiyanibonga. Ngiyabona nina ngiyanibonga. Mina yangu konke phela nawe metric dance angizangena lapha ngifika nawe metric kodwa namhlanje ngiyifakele yangu. Yes. Bengishaka noma ngabe ngisashada. Kodwa yabo ukuthi ave ngikufake entweni Chomi. Ufaka ba? Mina. Ungifake. Phela ukuze bakwazi abantu ngakufaka ngifoni yami. Hayi bangazi abantu ngikhiphe. Trophy iyohlala emsamo endumbeni. Khona ukuthi ibe khona. Sefika abathatha la sinango okuhle usimela ningigeze nje ngiyangigeza.
ngicela ngigeze nayo into yini engibuye nayo ngiyabonga nayo into yini bantu abadala buka bebesinika ngisho imoto afuna ukubona imantha buka nayi imoto yethu for i-weekend ngicela niyolokhuza bandla iy'moto zishibhile lapha ePace ngicela hayi phela hayi umsindo phela shuthi iyophela kube iyaphela ihuthi malume ngabe iyaphelile bavele ngabawindi thank you very much hey, thank you hayi ihuthi ube iyaphela ngabe iphelile buka ingane manje ubambise ingane thank you very much Lexi ubavulela ngani pho awuthathi ngani wami esicabheni unike mina silale ne-makeup I'm not going anywhere. Thank you people. Cindy Muntu ay bandla. Can I turn the steering wheel? Why? Please. You can't. Thank you, baby. Ay manina. Ay msito man. Ay ba. Kanjani ngoba phela ngi-live. Awingane besashutha. Mana shutha befike ngilona. Ngedipiti. Ngabe yothathe yasitha. Ndasiyasakhe nje. Akuvulela. Ngitshela. Nayi trofe ngiwinile yazi eyeni bamba nawe. Eyenu nyesu ngane unibene trofe ngibambele kabhinga kini nyesu. Unibambele. Yabona nje inanda. Indawo yangakini nyesu. Qhube nje tshela uma wenu ba like TikTok bangibuke nani ngibuke nyesu. Nayi ngiyangibuka. Qhube kanjalo ke nayi into engibuye nayo yeni ukuthi nina akuyona yami ngedwa nane yeni nyesu. Manje uzayibona nje ngane ngane ngibusana. Njele nginivezela nje nyesu. Manje funa ibona sinabona itrofi ngane. Ngiyayiveza nyesu. Ngengabe eyenu le trophy lamavoti omaweni le vote nyesu le trophy le ngiyanithanda ngithi kodwa ngiyazi ngiyathetha. Thank you Hepanola. Hayi ngeke nalona. Indaba emgaqweni nje ngiyagwazana. Uba ogwazana manje. Hawu uyangazi ulona ubani konje lo? Konje uba uma wakho. Wa lona umshu. Ayayizwa le umshu. Umshu. Yes. Khanisenike. Ozani nani ozangenza samo ozani. Ngane uyahlupha yes. Ozani khumla isikole ufuna konje bana ubaba wena ozani. Uzombona phi? Uzobona. Niyaphila gogo? Ozani ngibambe kanje nani ungathi mama. Ngisenike nini bathi? Thank you.
Uyashutha bana. Uyashutha manaki, shutha. When you guys call me. Lo siyangisendele efonini yami. Wenzani emotini lo? Ngizomura. Uba umuntu ne. Thank you Nolwazi. Nazi ingane zami nyezo. Batshela kulike futhi nazi ingane zami, nazi ingane zami. Bayakubona. Ingane zami lezi nyezo. Ngiyayithanda futhi ngiwine ngoma bazo, ngiyayithanda lezi ingane. Manje bebengekho mazi bengawubuthi kusokwami ningabe ngangivoteli. Ulale nayo webheli makeup uthi nje inhle. Ake ngisula phela. Kanjani phela? Kanjani? Ngizokopolota nje la. Imbici. Ngiphinde ngithi. Tata. Yabonga ingane zami yenyesa. Nibe right. Bye bye kuthanda zami. Nibe sanda zami. Le topi akuyona yangane eyeni. Yethi sonke. Bye bye. Camera lady. Where ma? Shutu. Bonmamani tete. Ngale drama katsina nembobo lesina nembobo. Benani nithi nje sakubongela ngane. Labungavotanga siyabonga. Thank you, Mama. Ngena ngaphakathi manje. Uzomela ushukela, ukushukela. Ngizole ngimile nje lengwenile nje. Ozwahlupha ungane ekseni uqinisile. Ukhona umuntu ogive abantu kanje. Thank you. Imoto, we were driven by Upace Car Rental. And Telanyo ibuki moto corner. They are based in Oceans Mall, Etegwini, but they have a branch in PE, Pretoria, and Cape Town. Le moto, I think you 1.1 ngeosuku. It's not bad for 4 days, like 4,000. But ke ama deposit kuya ngokuthi uthatha yiphi imoto. Slim. Yeah. Ngitheni umakhelwane. Akekho novelayo kuvela abambalwa. Yabo lo ngaveli ulowo iqamhle ngiphumelele ngizodla isiqatha ushaya ngidla isiqatha mina sidla le rope since 1 liter. Ngibhemi boss. Ngengqoka mina ngibhemi boss egqoka indoda yami. Kwena ngathini ngibhemi boss. Ebeyigqoka yena. Ebeyigqoka. Ayiwe. Abantu. Hey. Bavelile. Bebengibuza ngolesikhathi nabe nembobo. Batshenile kodwa. Bagivile. Ukuthi inhliziyo izoma. Kwanza le ngiphumelele nje. Yazi abangaphandle bayangiphumelisela. Ngiphumeliswa yinina nabangasekhaya bayangiphumelisa kodwa khona lo. Muphi. Angifuni umusho ngegama. Lo evela emphahlweni wami. Akuna ngitshela uSlip. Sengizomqonda lo muntu engithi ngiyaphahla, ngiyakhuleka uyavela. Ngathi ngizomqonda ke manje wathini wathi hayi ngimiyeke ngizomqonda ngiyommemeza la hayi ungam phela ngeke vele phela lodwa ngibe ngithunywa abantu abadala ngimtshela bese kwanele bese wedini abantu bakithi ngihlangana lapha nabalele mina buka wena emsebenzini oh ucabangela usitha Sase ngibatshenile mina amakhaya bazange bavele wesithana umuntu uthi ke yazi mina ngifuna ngikusiza awuhalela ukungena eshaweni ebandayo uhamba usugezile uyogqoka usalaphuza wadaka sina bubhizi ntitsithe mancane silale ngo4 ngibatshela ukuthi ngikhathele ngicela ukulala yebo mana usendele efana inyameka lo lelo uyangena ungena u10 yes it is real time ngishutha nje siyambongela ngisendele hawu Unani number nganena? Manana. Uba. Hayi boluyanda ukushina.
Ubezenzisa ubenedelivery yemoto ekseni. Awu. Uyakhumbula? Hayi utshwala nje benithembisana. Bebethembisana into engekho. Ayibona yakho bathi bayedube village nemoto. Aw. Edube village ningaphinde edube village. Edube village kunekwashona abafana ama khaba lo luyani. Uyanda. Ubezosha umkhudo nje omude oseNigeria. Beyosha nje umkhudo omude ofike eNigeria nje impampama uyigwala ningaphinde. Bese aqoqe ihlalo. Awu. Ngiyayibongela khona uthi mana Victor. Bonga phela. Ngiyabonga. Utshela izweni keni. Okay. Vele ngavuka kanje sathi mina kusa ngikutshene nje ngikugide. Hayi ngigibe ngikutshene nje. Wenzeni? Mana ngizobela imala come here. Abebela mana nganani? Yabo umfana masondela nje. Iyalala ibele liyadila limdinga umfana. Oh, sungitshela ngabafana nje. Ngimtshenile. Ngathi mana abantu nebelingaki. Wasondela nje umfana. Noma ngathi choma kubiza uba esikoleni. Ushukela. Ushukela. Umfana athi awushukela. Ibele liyadina alizwani noshukela baba. Uyohlezi ubamba ingane yakho mina ngiyakhula mina ngoba uthi uzala wena bese ngigugile ngasenawo amandla uma wakho uyambona njani akana sikhathi sengane isigruvane Yasha umtshelo wena ncane indaba zokuba ugogo uyacabanga nje ngugogo ngathi uma ingane nje akayicela ingane ngathi enqena nina ngathi wathi mana isi nje kunesibele engaka ke nesisu vele sithi nje bhalanta. Thank you to wena manje wona uyodlala amakhehla ngoba unanomzimba uyodlala amakhehla ntombi usozwa phindisana nontanga wakho untanga wakho vele uthi lo ngumisa thana esikoleni avela adla incika nangima umngane wakhe isola kaqobe esikoleni vele idla incika uthoda sikuba bayintulela njengoma wakho uzokwenza njani wena nje unisuphe imali eqolo uthembele imali eqolo wena mtshele mancane awubazi ubumnandi bobusha bakho uma wakho sidimana ubudlilo ngathi awuzawuncane ngitshela nje ngathi ngikhaya imali ngikuzoza ngikutshene sengiyivuse nje ngalo breakfast uthi umfana nisade umfana uyalumana umfana umunca ubaba njengopelepele weyinyoni upelepele weyinyoni usubona ubeka la ube ngathi uhlafunile nomfana unjalo ke nangu usisamke athi ngekanhluphi uma nave mthemba ubalo samke hlengo kade imtshana ngayi ngalo losamke ibelakhe lincane Bukulu uyanda uthi akafuna ukuba la ngikukhuzile nginikhuzile ningena ngihlupha ingcono usamke ingcono ibele lakhe lincane elamana untshela imali ameqoma manje wathi 50 vele khona uthi wencanena noma wakho advisor njengawamitha ena 16 ngoba engalikhuluma iqiniso ubani uma wakhe alikhuluma iqiniso iliphi iqiniso wethulo okufanele likhulume ngoba abafana nje uyena mise na 16 wakho emthanda kakhulu ethi mama wow mana cha uthi wayemtshela kanjena wamtshela nje sisakamzwana wayengezwa lo wonke inqondo uthola mina wayemtshela wakaphinda akuvulele awubabuza kuthiwa wayenivusa ibreadwinner elikanje ibreadwinner ke amen lani ibreadwinner amen la pende eyenu le award guys siyabonga ubalothi ibreadwinner sile wena amasidakela butshela abantu isule ka ibreadwinner kaya kubuza sile Jome awubatshela ngoibreadwinner mina lani hayibo asisani ukudla thini wena usuzo awusile phepha sedawo utshala ngiyamaza bekhuluma sidakiwe utshela abantu uthi uyasondla ibusili usondla yazi ngensanodla hayibo kuthiwa ithini lesisho kodwa Jesu yazi wabonala ngani into oyishoyo leni ubonela ukuthi ngalanga upende ngalwa nahamba nabuye intatha neze nje nganivulela
mina-ke ilanga lokuqala ephengile enza into enhle kangancenga nje wasanjani uma usiyo njani isho usukhuluma washo njalo ekhaya ngipendile ngabazivuya hlalani malume ukwekwena upende wena mose wathi wena kwazi ukuthi wena usitshiya Ukwekupende. ukwekwa ikinkinga ukwekwe wonke upende wakho Lapho ngiza negross engakanani. lungile fanele usondle sisaphila wena sisekubonile wena yasiliwe naswena wena uyofuthi uma sithwasenzele iladi la wena usithengela umswane wena siyofika ukugeza umswane lo usithengele nje imbuzi wena uyahamba uthenga umswane lapha eloni Ungathi ngini njengoba ngilethe igross engakani ngithemba ukuthi ngiyoniletha lembuzo ekhuluphele. Kodwa ke ningangiceli izinto masenihambile niyabona ukuthi ngixaye kanjani. uyabona Ocabanga ucela inkombo nje. Hayibo. awucabanga nje ngithanda nje mina ke ukwenza isijokojoko lekhaya Isijokojoko phela. kuyomela Hayi ngeke isijokojoko bezokhi. ngoba lamanzi Angazi noma lo. No. Yeah. Oh. Hayi lawa gesi ngitshele. kuzawona nje We angeke ngiphuze nje isparkling. Ukuthi besiplanile nolanda sovuka siphuza sparkling. Sibe right. sesikhohliwe mhlawumbe usiphuli esikhiphile sikhohlwa nkosi yami mfana wami Abazi futhi. abantu abaningi abathi khona abantu abanye abangenalo idatha Cha nje fake upapaza lapha ebush. sazopapaza nje nawo sazopapapa nje namhlanje uyabona laba abangiduza amawindi amakhethana nembobo Sazochela. yabona labathi isidakwa Wesithana angikhalela kuba wena. Look ngizula Kabe uyongena eshaweni. athawela imhlophe lapha kulayini la elokugeza ngene eshaweni kune lokho ngizula kwesigadi manje ngibuya la. Buwenzani? wenzani ngena ba Ngimthele. Kodwa ngiqabusebenza ulevel. Uthulu uyanda ucishe ngaphalazi lawo manzi ekseni. Udodi sparkling. Shopalaza. Usho. Mina ngathi sengiqaqeke. Ayikho leyo nto. ayafika kakhulu flash Sizi isparkling what? Yabo manje singiyosizwe ishawa. Ikhombo Shomi shower. khona libe awubuza uma nayo elinye ithawula lami ngale lingcolile le thawula lami emhlophe. Khona amathawula lami ngale. Wemana umnika ithawula lami elinye lele la liya hayi akangiboni khuleka Uyakubona nje akangiboni awusuyenzile nangithi Angithi ubha back camera. Mina ngiyabheka ithawula uyayibona Indaba ifront camera yakhe ingasebenzi. ayisebenzi silalile sikulive manje ngiyabonga mngani wami isapho songiphoyena sithando sami yeso ngiyabonga kakhulu mdala wami manje sisabahlanye nawe usamuhle ungayigezi ovuya ishuntuthe vuka nje uyithuntuthe ungayigezi ubuso nathi ngesibugeza Hello Anonhlanhla. Yaphila indaba akangiboni ubuka wena. Ubuka wena hawo. wena ufuna ukuthi ambone. Uyangihlanyela lo mina ngidrive ngize emhlanga. Uyangibhedela. Abe ngathi mina ethengini khuzile ekseni ngizela ngifuna la. yenu sithole ngani bo alala bathenda futhi usalo zama Kuningi nje ngawe mfethu. wabona sithathe sihambela naye okay thank you my friend iWest iyalahlana ke namhlanje ngitshela ukuthi iWest ayilahla lo Ngichatshele lapha elona. guys sengiyaphuma manje asino mfundo kaMax kukude yacabanga asino Nhlanhla we wished besoya bayishintsha ivenue ngicabanga sengiyoda kwemlazi amaphoyisa angenzeni lapho
Yo, one eye is red ngobani. Ngiyabonga Manzuzi. Angiyaxolisa phindile kade singenile. Ushawa ilo ukuhlala kade nikwenze ebusuku nositha. Uyapina manje la kazazi. Angikancame bakithi abantu bayafuna sikancame. Asikancame. But I'm drunk mfana. Kufanele ube drunk. Mina nje angikudabukeli uyanda shem. Iphathi kuthiwa ayisenziwa la kade izoba khona iveni ishintshile to accommodate more people. Uzo drive uboy away. Anginayo futhi imali ye6 yaka Max mina. Kanti Jaboy rooftop kamasho. My prices are very reasonable. Bese mamfana silale ngaye makeup kade sekuma awards izolo and we won. Ngiyambongela Sikhumbuzo ngizomtshela. Angazi wena umfundi ibeyaphi. Lapho ngitshela nomfundo uncamile literally siya walker mesiya kwakhe. Uyacabanga siya le. Asiyona impela target market futhi. Thank you makamfana siyabonga sithandwa sami. Basho njalo mebekhipha ilocation yangalana ke Mafuza singaya. Kodwa ngingafika later na cause usilumka noma nephathi namhlanje. So I need to go. Kwaye manje nje fanele ngivuke ngiyobheka igift. Thank you Sandra Sam, thank you B. This is for you guys. Siyabonga. Thank you Lala. Thank you Mami. Ngiyabonga yes. Lale ne makeup Thobeka. Imali zami ngiyadlala. Khathele anginazi inkinga zobuso so it won't have any effect on me. Siliyane siqome nathi sabantu. Mehlo sisheleni nathi sabantu. Size phathini kaSilu hayi nina. uSilu is very intimate. Zothi ngiyacolo kube yami ke benza ugcwala ngichichiwe. Congratulations, thank you ngiyabonga Shwabade mfethu. Iyaxola. Thank you. Yebo, nangu Geo ngenza makeup. Chomi claimed by Cebo guys. Wenza ama house call. Ngicela niye kuyena hawe ma. Lapho bengifuna into ete light. Ugelwa ngisurprise. Thank you Pennyville. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga Zithanda. Uyenza nini? Eyakho sizofika. Iphathi yami guys. Thank you Nomonde, thank you Nondu. Engiyaya ngiyobheka present. Angiye ephathini yancami. Uncane ufuna malini? Angisabiza kakhulu usephumile ngicanga ukuthi usendlini. I'm trying to keep up. Ngabo 3 kaDollars li uke walala kodwa. Mina B angazi ngidalwe kanjani. Ngisho ngafika ekseni intatha o ukuthi ke bengihlela ekhaya but ngizoshesha nje ukuvuka. I-body clock yami is so messed up but ukulala ke ngizolala. Ngicela nifollow Glammed by Cebo guys. Ngicela nimbhuke Instagram Glammed by Cebo nakhona nibheka umsebenzi wakhe niyawubona nani ngilale nayo eyayizolo. I'm still yet to post. Ngizonishaya ngecontent ayizolo yonke nje kancane.
Are you getting ready to attend Ncame? No, bengimuhlela izolo Thembelihle. Ngilale neMike. Sawubona, can I join your life? I'm a student in need of help. Sengiyaphuma njena. Ngicela nimfollow bandla uCebo ngiyanicela. A very reasonable. Uyakhambela afike usebenzela nje ukhambela wena. Untombazane, she went beyond umsebenzi wakhe. Elungisa ingubo yami ona noma sesifika kuvenue sahamba naye nje angeke uyisole guys. Hayi ngoba ngipromote or anything. But nje wawusufana noMahlomo with the wife. Bahlezi besho njalo eAyat. Thank you ngiyabonga Khosi. Thank you very much. Thank you. Sisa ngiyabonga Sithando. Veza inzipho. Ngayiposta le nzipho. Ngaze ngayidelete ipost ngoba angithandi ngabagiva kodwa kusalayo in a very humble manner. Kodwa bathi inzipho zami zimbi. Mina nenzipho zami bathi cat eyes. They don't understand. Ile nhlobo ezenza ngoDecember kuphela. But usli nails by Sliga Mashu. I'm always happy. Thank you guys. I wanna. When is my birthday? Birthday I'm ngomhla 14 April. I'm in Aries. Ngazalwa 1989. Just that angibonakali. Chum. Yes, Mthandazo ufakile umsebenzi wakhe ku Facebook. I mean sengithi Facebook, I'm not sure noma she has a Facebook account, but ukhona ku Instagram. It's not too much, awukho mningi, but mhlambe ama post about 15 akhona. Uyayibonela nje nawe. Umuhle sisi ngiyabonga ubuhle bayizolo. Ubuhle bayizolo laba, it's not. Yabona claimed by Cebo yabo isikhokho. Imfolloweni guys ngene isole. Ngicela face cut never declines. Chomo ngitshela masofuna ukuhamba sengizohambisa uchomo wami. Yes. Ayoqoka. Hayibo wena. Buyibekela iwinki. Ncane emsebenzini. I don't think so. Chomi when we are Malingsley, thank you. We'll follow her. Yabona namsana sam guys safuna ukungena man. Guys bani lo mntwana lo, I feel bad. Vuyo, can you please set another time for live yakho? So khona uzothola mhlambe lo sizo olufunayo. Angikuzibi but isikhathi manje angisenaso. Hi owethu. Guys ngiyahamba. Thandeka, how are you? Angiye phathini yancame iya Max ngizoboshwa sengidaka ngibuye. Sidiwe yapha ekuseni kanje. Ubuhle bayizolo wesinethemba. You ready? Yes, I'm ready. I'm ready to go right now. Hey, uba nje wathi ngisebenze. Ave silungile xe. Ubani vele wathi ngisebenza wena kade wathini lapha ku interview chom? I can work under pressure. Yeah. Hard under pressure. Athi nje wena. Yeah, ngathi nje I can work hard under pressure. Wathi nje. Chom. Lapho uphuma bani? 8. Fucking hell. Fucking hell. Oh, my God. Mpuza. Wathi ngishintshe ngqo ingoma ngihamba nento. Guys, obhayo. Ngizobuye ngibuye. Ningenze ama live ephathe ngcam.
Ngiyambongela uThomo wambani. La hairstyle yami 8. Ngenzele igoda lakhona lapha ku talente kuwe street. Uthome ngizoqwani ipingubo yokuvuka. Ipingubo yami yokuvuka. Asikho isigubhu esikhona la. Khona uzothola i-sparkling water. Hamba nawo umgqomo wakho uzophuzoba. Hayibo. Uzomthengela umalumxolayo. Sicela ungane azosivashela kephi Prince. Angigogo ephathini. Ngephathini yasilum ngalami. Umnganami unephathi namhlanje. Ngisakhona, I'm getting dressed. Sengiphuma kuyena uClaim by Cebo akana price list pics ama post yakhe kuphela. Full claim yakhe u 550 u basic u 450. Those are the prices. Samanje. Ngeke isale samba naye. Uyapi? Ngiyamphelezela. How nango kugeli. Guys, I can't drive. Ukhiye wemoto muphi? Usuganile. I can't drive while I'm live. Bazongibhena so cela ukungishiya lana. Mana. Nango omunye igoda niyalazi. Ngisamba ngishama ukuthi bangasuki. Yabona ke angeke wena futhi ayanti wasekhaya. Sothola angeke nje nginiplage ngombhedo. Awuyangishela? Uyangishela manje? Oh my God. Imese kule moto. Nali ikepisi lakho Montesi. Noma ngifuna nginike enye futhi. Why? Because besathola lapha. Bathi ngizole. Na usazokupha mana yena. Ngifuna ukubona le. Oh guys, naye You vouch? ama gift voucher. What are they for, Mom? Wena ngathi kuzokhoma phela ikepesi. Bathi ngiboy bakuthini? Kodwa kuzobe giveaway la 2000 rand off angazi one ngisazo. Ushilo umlungu. Kakhulu. Utheni? Ingane imali yokukhokha mayikhokha ingane la. Oh moyo ufunda ePC training. Moyo ufunda ePC training uka matric or anything unesifiso next year. You know 2000 rand off. There are two ne. Oh, there are 3. I'm gonna give away about 3. Ababayixayekele nje guys. Nango khona ufuna ukubingelela. Halloween. Ubheka endlini asislim. Ukani ngenxa yenu umsebenzi yenu Nkosi yami sengiveza nokudla. Ngenxa yenu makusobe ningekho. Ngoba ngiyithola ngalento. Ngiyabonga ithanda Not only in matric imtuseni, I'm gonna make live. Mone sifiso sokufunda nje. Sokufunda nawo lo ngisonginepha. Shuthi songinika u6000 thina. So nika abantu abahlukene. So lento abahlukene ngayo into yedwa. Hayi into yedwa. Manje wenzani? Thatha. Ungamini. Uyaphuza yini nawe mali umu sparkling? Lo uyakhishwa. Umem. Mana, ungibheka utholile okay? Athi ngani uphebela lo. Wemoto. So ikho wemoto.
Dining fetafula. Muntu, that's okay. Muntu. Ungibekele endlini. Dining wakho emoto. Eh, usijayele uyakwazi kasitha. Hayibo. Hayibo. Ngapha la sayopipiza lapha. Sa. Ufuna ubabona ukuthi ihambele. Usashiya lethi sefuna lilahleke lethi kule moto. Bangazi ukhiphelana. Le nje usuqaka la. Umnika umanalana. Phezu etafula lapha Hayibo konje ngine-sunroof. Hawu. Konje ngine-sunroof. Uphi umuntu? Umuntu icela ukhiye eduze ngeke idume. Lo driver akafiki early kanje. Awuzoma unkosana uzoba strong. Ubuyazi ukuba inani. Angiwe Webster. Ulonto nkosana? Udriver mana. Namantombazane emotweni. Yena right, amantombazane ahlinayo. Maphi? Khona hamba nawo. Khona nithatha kanye kanye nawo. Awasifika. Uyawuthola ncane? Amantombazane lo guy lo ngikhamba naye. Ngifane ngibamba. The interior of the car, it's gorgeous, guys. When? Mom, ngena umuntu emotweni nawo. Umuntu lona. When? Yabo uLuyanda kuyasho ukuthi kade isihamba yena le moto. Yes. Thina uhamba nge-Ford Fiesta Mtuseni. Angazi Ford Fiesta. Mina guys driver bazongikhipha. I don't have a new car. It was sponsored. A roof off. Still give your phone to Ngane, please. Ngena sitha. Imali at least angiyibhekise phansi ngibe ngihlehla ngizobanika because abakwazi ungena. Yeah. Muzolimali. I'm getting in. Me bamba le phone ke wena. Ngoba mina I'm live. Say hi to the people. Hi guys. How was your morning today? Yeah, I hope it's good. Good. There you getting comments? Huh? Getting comments? No, leave it. Stay live. Yeah, so she's still driving right now. Huh? What? Bethu. Anginayo nje mina inamba yakho so. Yes, she's still driving. Oh, hi. Hello boy. Hello, boy. Hi. Esachilile uba. Ngifuna uthopha. Ngena ngale. Otherwise sat. Shortcut. Ngoba uhambe ethi ngena ngale. Khona ulonto. Uzogibela wena mfana wami. Mase sibuye. Phambili uzogibela. Emedela phela kasali. Thatha ifoni ngikulive umuntu. Oh. Hoza imoto ngima sehlala lapha uhlala lapha mina ngifuna ukuvela hayi. Ngeke phela ngihleli kanjeni. Ngifuna ukuvela ke. Kanti ngifuna ukuthi ngiphatheni. Hayibo ngoba manje yibambe kanje le stroke mina ngikhuluma. Hayibo phela mina ngifuna ukushaya ukujabula uzohla bama yehla imoto. Nina njenilala namhlanje
manje nawe thakatha nowe thakatha nojani nowe thakatha ngeke asiphumelele bekukhanyile nje ubuyadela ingadi ngizongoza ubawuza utsha phela uzawuyavota umtshentshuza ngikade uMartha ngifuna ukubabonela ukuze bazophuma ngiyazi kuze ngize nginaka indaba yethu yabona ngithemba sengibona uMartha nayi lento kuza kade mana umuntu ozikhonzohlala ngala Siyabonga. wasifika su life ifamana imaslim Siyabonga nathi. ngifuna uslim umuntu ezingala ehlangana siyabonga Siyabonga kakhulu. nala uyaboza yazi sinenene ozabe dedela inhliziyo la kaphi khona besongo abafazi bangalala ebusuku bebhizinisi sakatha bechela savele sawina hey ngiyakhuleka nale kuthiwa kuzoba mnyama izimvamona ngeke lale ngene phula muntu akuma kuthiwa kuzoba mnyama emhlabeni mina ngikhulekile ekhaya ngangazi ukuthi mina ngiyakhuleka ngeke kube mnyama kuzokhaya Energy engakuncane. ngeke phela injabulo yabo Energy engakuyithatha bro. ngiyabonga basisibamba Siyabonga nabhutami kakhulu. Sharp. Nawe futhi. enjoy nje usuku lenje lalamhlanje So hyper in the morning. kusengazola namhlanje ngadlula no live Mom, I hate it. I want to play master so enjoy